balandeli nabathandi Dr. Mkhulu Mngomezulu ngonyama yomsamo. Namhlanje ke isihloko esizokhuluma ngaso sizokhuluma ngokubangwa zidalwa. Ngabe kuyini ukubangwa zidalwa? Ngabe uma sikhuluma ngomlanjwane, yini umlanjwane? Namhlanje sizongena ke sikabanzi sichaze ukuba ukubangwa zidalwa kuyini, umlanjwane uyini, ubona ngani futhi uma kuthiwa ubangwa zidalwa. Iziphi lezi zinto obona ngazo futhi kulungiseka kanjani lokho? Sizokhuluma kabanzi namhlanje ngomuntu obangwa zidalwa, kodwa sizogxila kumuntu ongumlanjwane. Ngiyazi ke umbango wedalwa wande kakhulu. Kuye kwenzeka umuntu uyabangwa nje mhlambe ulilongo lala ekhaya, mhlambe ulivezandlebe kunalomsindo khona. Angizungena namhlanje angizukukhuluma ngelongwe noma ngevezandlebe. Ngifisa niqonde ukuba umbango engizokhuluma ngawo, engizogxila kuwona namhlanje, umbango walomntwana okuthiwa ungumlanjwane. Nina ke bendlovu yakithi enamandla, nina bedlozi elikhulu, nina bakwamvelinqangi, nina bakwathongenkulu, nina besizwe sabengoni. Uma sikhuluma ngombango, lapho sikhuluma ngento ewumdonsiswano phakathi kweinhlangothi ezimbili. Kungenzeka ngapha elunye uhlangothi lweneme ngalonto, kungenzeka olunya leneme. Ngakho ke sikhuluma ngombango ngoba kunalomdonsiswano khona phakathi kwalezi inhlangothi zombili. Uma ke sikhuluma ngombango wedalwa, la sikhuluma okuthinta imindeni emibili, okuyimindeni yasekhaya komama koninalume, okuyimindeni yasekhaya koyihle ekhaya kobaba. Le mindeni yomibili kuye kutholakala manje kunomdonsiswane ngesimo sokuthi sekuze kwatholakala umntwana. Lo mntwana akulandelwanga izinto ngendlela. Asibuyelela. Obaba mkhulu bethu, okhokho bethu babekuhlonze kahle, bekubona, bekwazi ukuthi akuvumelekile, akukuhle ukuba umuntu athole lingane ngaphandle komshado noma komgcwaco okuyidwendwe oluphelele. Ngakho ke ngenxa yokuthi ke isintu sethu simile kumthetho sisekelo oyinkomba nomhlahlandlela wethu, babekubeke kucace ukuthi kwakungavumelekile, kwakuyihlazo, kwakuyicala, kungamanyala ukuba intombi yembathe nomuntu wesilisa engayilobolenga, ingamganile ngokosiko, kungakhishwanga ngisho ingazange ihlatshelwe ngisho imbuzi yophapho ukuthi yasulwa manje esibongweni sakubo izongena kulesi sibongo salomnumzana osekuyo namanje salendoda. Ngoba umnumzana sesikhuluma ngokunye salendoda namhlanje esiyithathile, bese ke iqholisa, bese kuyima la benelungelo lokuba bobabili sebengambatha, sebengathola abantwana. Ngakho ke kuye kwenzeke ke ngoba phela singabantu, isintu sethu ngisithanda ngento eyodwa ukuthi asinawo umgqomo ukulahla umuntu. Isintu siyakwazi noma sekonakele, kodwa kuba khona umgudu phela wokulungisa. Uma ke kwenzekile intombi yayisingena ehlazweni lokuba ilutheke, ivumele ukulawulwa imizwa yayo ngaphezu kokulawulwa inkambiso nesimilo, yakhohliseka, ikhohliswa isigebengu, ngoba ngeke ngithi ikhohliswa indoda noma ngithi ikhohliswa umuntu wesilisa ngoba phela usuke isigebengu. Ngoba awukwazi ukugijima uyofuna uthando bese ugijima uyombatha nengane yomuntu ungakhokheli lutho, kuyilicala lokho. Zinsizwa kuyilicala lokho, ufuna sikumele. Izethandani azinalo ilungelo lokwembatha. Okwabantu abaganene lokho ngokusemthethweni. Khumbula mntanami, elobudoda awuyihambi uyibambele ngomhobholo einganeni zabantu. Nelobufazi indodakazi awuhambi nje uzithathele, uyalinikwa ngokusemthethweni, kudlule emgudwini yakhona, kuhlatshelwe imbuzi yophapho, uncamisa, ubike ukuthi uyaphuma manje usiyoba umfazi wasekutheni ufike ufazwe ngenyongo kuleso sibongo.
Ngakho ke izinto eziningi esizenzayo siyazenza sikhohle ukuthi zizoba nenkinga kulabo abantu esibalethe emhlabeni. Ake ngiqalela ingane isibusiso esivela kuNkulunkulu. Kodwa leso sibusiso leso kuya ngokuthi wena usimukele kuphezulu kwasiphi isimo. Uma angeke ngikwenzele umzekelo. Uma ngingakunika imali kanti unezikwenetu eziningi, leyo mali ngeke uyijabulele ngoba sekufuna manje ukhokhe lezi zikwenetu. Kodwa uma ngakunika imali ungena izikwenetu ungayijabulela ngoba ungenza noma yini okufisayo. Na kanjalo ke uma uNkulunkulu ekubusisa ngomntwana, uthothi lo mntwana ekhabonina awenze lutho asuvele nje ukuvela. Lo mntwana lo engabe ufika ube isibusiso, kodwa lo mntwana uzofika phezulu kwamacala bese yakhathaza ngisho nawe ethongeni lakho. Uma intombazana ke isingelile lihlazo yamitha ngoba asilungise lokho engifisa ukucacisa. Intombi kayikhulelwa, intombi yamitha. Umuntu okhulelwayo ngumlobokazi owakhishwa inkomo kwase kuthi ngimhlala usini udwendwe zase kuyaphithizela lapha kuthethwa idlozi, kuthethwa umlando wesidala ukuthi ziyakhuleka inkomo ezasekutheni sikhulekela ukuthi namhlanje umntwana mayingena phansi kwaleli ekhaya nimpha abantwana avuse umuzi. Manje intombi ilibi lelidlozi elithethiwe lithethwephi ngoba isigcawu akusona seyintombi, isigcawu somuntu okusebenzele lokho ngokuphelele. Hlaze ngelinye ilanga soke sikhulume ngomsebenzi owenzela umuntu wesifazane, imikhosi yonke imisebenzi yomuntu wesifazane usicacise nikubona isigcawu sibaluleke kangakanani, isigcawu sisho ukuthini. Umuntu osezonile akayi esigcaweni ngoba isigcawu sukunqoba kwentombi la isuke sihamba ukugcina ngomzimba wayivalelisa ukuthi namhlanje angisekuphinde ngihambaze, angisawuphinde umzimba wami ubone ngomunye, usiyobona umuntu oyedwa ngoba sengiyoba namahloni ukuveza umzimba wami, ngiyovezela umyeni wami kuphela. Yingakho ayisine esigcawini intombi ibukwe izwe lonke ngoba isuke sivalelise emntombini isiyongena manje ekubeni umuntu ohloniphekile, ekubeni umuntu omkhulu oyihloniphayo. Uma sekwenzekile ke lokho, lengane ke ezolethwa la emhlabeni izalwa ile ntombi. Okokuqala lengane izalelwa phezulu kwecala. Lengane ke ngenxa ukuthi la ekhaya kwamngomezulu bese undodakazi wami ethola umntwana. Lowo mntwana lowo uyizibi zalapha ekhaya. Ake ngithi umntwana umthola nje umithiswa umfana wakacele. Lo mfana wakacele akanalo ilungelo lokugijima ezothi ingane yakhe. Kunezigaba kumele adlule kuzo kuze ekwazi ukuthi ingane ngeyami singangena phansi komsamo wami. Ngifuna ukulungisa futhi lokhu sisakhuluma ngalombango. Ingane ngokusemthethweni ibiza isibongo sikayise. Kuze kwazeke lesi sibongo sinjengomlando, sinjengencazelo yayo. Kuze ngelinye ilanga ingagcini ithandana nezihlobo zakwabo. Ingagcini imbatha nabantu bakubo. Kepha umsamo wayo olengane usuzoba la kwaMngomezulu ngoba ingumlandjwana wala kwaMngomezulu ukuthi sazi uhlangothi olulodwa uthi sazonina. Asikhumbule ukuthi leli kwelabengoni nakwaZulu kuthi nyabantu abantsundu iyodwa indlela yokwaziwa emzini wendoda ukuba ufike ukhuleke ukuthi baba ngiyakhuleka ngeenkomo ezingaka, kungaba ubala amatshe noma ubala ehamba ngamasono ngoba phela namatshe bayawabala abantu emzini yamadoda qamba amanga umuntu ethi uyeza kodwa kuhle lokho ukuthi uvele bekwazi kunokuba nje ukhumfuza ingane yabantu lokhu imithisile nje awasiwa nokwazi ukudelela lokho ngoba awuhloniphi leli khaya nje awuhloniphi nedalo zakini uyidelelile ngoba uyifake ekhulumeni. Isizelwe ke lengane mayizalwa lengane ufuna iqonde lokhu ukuthi yebo siyaqonda ukuthi inkunzi yakwacele esukile yazokhwela kwisithole sala kwaMngomezulu. Noma ingawukhipha umbala wale yankunzi kubonakala cha izalwa ile yankunzi, kodwa ithole lilandela unina.
imali yankunzi ifuna sekufuna amanje abakulesa siba bezoyithenga bese yakhishwa kuyimali yongeniswa kulesa sibongo. Ngakho ke umbango lo wedalwa ujule kakhulu ngoba uthola umuntu engalungelwa yilutho, uthola umuntu elokho esikazeka. Abanye balandelwa ngisho nayizinkulumo mayifika phansi kwabantu kube kuhle bamphendukele abantu kunalezi zinto zakhe ngoba kunalokusikazeka okukhona ngoba uyaba kunalomdonsiswano khona ngaye phansi kwesidala. Abasekhaya komama mabemnika inhlahla abakubo bethi bayisondela ngoba bafuna phela azokhanyisela bona bathi hayi ungowethu siyakuzala. Abasekhaya komama bethi nize nithi niyamzala nje nenzeni ngoba niyasikweneda. Uthothi lapha manje ubukade ubize u-interview uthi mase kuba uyaqala umsebenzi uvaleka. Omunye into zakhe ziyavuleka mase kufanele njalo kalunga khona inkinga ngaso sonke isikhathi. Omunye ezegcina ezithi hayi shuthe ngoba mhlambe mina nginamabhadi nginani kanti cha kunalomdonsiswano khona. Inhlahla iyavela kodwa manje kufanele kube khona into evalayo ngoba kunalomdonsiswano ziyakubanga lezi idalo. Sikhulume ke manje ngomlandwana. Masikhuluma ngomlandwana sesikhuluma ngalomntwana osezelwe ezelwe nentombi yalapha kwaMngomezulu. Lowo mntwana ngokwesintu ngiyaphinda futhi lokho akabize isibongo sikayise ngoba uShapstone lo somthe umlungu lo owayesenzela ubuqili ekhuphula inkomo zelobolo ezisa11 washaya imithetho eminingi ethi ingane ayibizwe ngezibongo zaseKhakoneni. Uma uthi uyayibuka lento ihamba bese iyasilahlekisa. Umbuzo uzothi kungani mkhulu Mngomezulu uthi ngakufanele ngibize isibongo sekhaya komama. Isibongo phela sekhaya komama siyinhlamba kahlahle uma wena ngane intombazana uzozala izingane bese uyibiza ngaleso sibongo. Njoba ngithi undodakazi la kwaMngomezulu akakwazi ukuzala ingane bese ethi iwuMngomezulu. Cha, uyangethuka mina yise, uyabathuka nabanewabo abafowabo. Ngoba la kwaMngomezulu babili abantu abakwazi ukuthi bezala izingane zibizwe ngoMngomezulu. Yimina yise wakhe nabafowabo. Kodwa yena usesilethele izibi la ekhaya. Okuwukuthi funa sizazi ukuthi ezaphi lezi izibi. Lesi sibongo kulengane sinjengegama layo kodwa umsamo wayo wonke ula eKhakoneni. Ake sisho isizelwe ke lengane. Uma isizelwe lengane akasikwazi ukuvela egijime nje siyiphandle. Untombazana lo ufuna afuna imbuzi yokucela ushwelela esidalweni nokuthi sikwazi ukubika manje lezi zibi ayizele. Ngikusho lokho angihlambalazi kodwa ngoba vele iqiniso ukufuna silibeke. Sesiphile esikhatsini esinzima la ekumele izingabe sibeka njengoba kodwa manje sekuthiwa asiciciyela mina angizokwenza lokho. Ichilo ihlazo nje. Ngeke ngilokho nje ngiciciyela. Lezi zibi lezo suyizalile lapha ekhaya sekufuna manje wena uhlawula ukhipha imbuzi uyise bese sesele imbuzi emsamo nina basekutheni mina kodla kadla boMngomezulu nansi imbuzi iqhamuka kundodakazi ngizomcelela ushwele ngesenzo asenzile phakathi kwekhaya ngokuthi afohlisa amankengane esibayeni senu. Ngale mbuzi ke ngizomshwelezela futhi ngizobika ukuba phela usebuye nezibi nanga umntwana semtholile. Ngiyacela kithongo lapha ekhaya limbhasobhe lo mntwana. Limvikele. Kuyoze kuba kuyafika bakubo bazokhuluma indaba yakhe ngokusemthethweni. Lokho kubaluleke ngani ukuthi kwenziwe. Leyo mbuzi leyo ayifuneki iphume komunye umuntu, ufuna iphume kuwe intombazana ethi ukuthi kwenzakho ngoba uwena ovumele lo muntu wesilisa. Omunye ngangathi ngikhuluma kanjena wathi mkhulu uma kuukuthi ngadlengulwa. Yebo wadlengulwa. Siyakwazi ukuthi kwangentando yakho kodwa kumele lembuzi uyithenge kuze kulunge lokho. Lo leso sigila mkhuba siyojeza naso ngendlela yaso kodwa kwenze lokho. Uma isihlatshiwe lembuzi kuzokhishwa umswane nenyongo yawo. Uyise achela igceke bese omunye wawo umama wakho noma isalukazi sisidala phansi ekhaya siphumele nawo ngaphandle komuzi. Sekuyofika lapha nje umuzi bese uyagezwa khona bese uyabuyiswa phakathi kwekhaya. Bese ke lesimase sekubuyisiwe. Lengane singabikwa ke empepheni uyalapha ekhaya uyihlo. Kodwa usugezile wena ozoza nawo la. Ungavedani ibiko wena ungageziwe.
leyo ngane ke fanele ikhula lapha ekhaya komama ingane yalapha ekhaya komama ngokomsamo kodwa ngokwegaza kuyona yalapha ekhaya. Ngakho ke ngikululeka ukuthi uma lengane isikhulile isifuna ukulungisa lenkinga ayingavetani isuke nje sithi hayi sengifuna isibongo sakithi kwacela. Cha, kunemigudu phela efuna ihanjwe ukuze ingalimali, ingayitholi ibhekana nenkinga. Baningi abantu abagijimile namhlanje kuthiwa bashintsha izibongo ababuyele ekhaya umama bengaqiqondi ukuthi iphutha laba sekutheni isibonga sikaze saba inkinga kumuntu ngoba siyigama. Kodwa into eyinkinga umsamo lona osuphandla ngawo. Uma uzothatha lesi sibongo sikayihlo uwumlanjwane uqala manje uthi uphahla ngaso engezange ekhiphe ngisho uyidalela inkinga uyidalela inhlupheko yokugcina. Ngoba lo mbango lona usuya uvubela wena kakhulu ukuthi uye phambili. Ngakho ke uma ke lo mntwana esekhulile uyise sekufuna abuye manje azohlawula kuqala. Yahlawulwa. Inhlawulo lena ake sikulungise lokho ayihlangene nengane, ingane ayihlawulwa. Cha. Uhlawula emzini wendoda ngesenza senzile ukuthi ungidelelile mina ngusokhaya walomuzi waphendula ingane yami, wayiphendula umfazi enganikiwe. Ngakho kwase kumele ahlawule leli cebo bese kwakhona inkomo okuthiwa umbhubuzi noma isidihlo kuyona ngeza amagceke yokugeza igceke lalapha ekhaya. Leyo nkomo iyinkomo yamanyala ngoba ayidliwa ngoba suke sigeza lamanyala. Kusadliwa ngoludala. Umuntu uma yenze lokho emzini wendoda zaziba zini inkomo zihamba nembuzi ka5. Inkomo yokuqala kwakuyinkomo eyinika undaba ezitha yakuleyo ndawo, inkosi yakuleyo ndawo. Kube khona inkomo okuthiwa inkomo kababa iqolo, inkomo yeqolo noma yethi imvuma. Kube khona inkomo kamama leyo yobuntombi yenquthu, inkomo yohlanga. Bese kuba ile nkomo ka4 engikhuluma ngayo umbhubuzo okuyilona legwazela lapha esangweni. Hayi futhi ngomkhonto walapha ekhaya. Hayi ngomese walapha ekhaya. Bafika nabo wona. Laba sobe bezohlawula. U5 lo imbuzi legeza izidalwa nezintombi zalapha ekhaya ngoba amantombazana angamalawo abantu abangasekho. Manje bagezaza u5 lezi. Manje mawuthi uyohlawula emzini wendoda uqhamuke nenkomo eyodwa ukudelela lokho. Uyadelela. Ufuna sikubeka nje kucaca ukuthi ukudelela lokho. Kepha ungaya uyoxoxisana nabo ngokwamandla ami. Ngicela ukuthi ngiqale ngenze lokho kodwa yazi ukuthi akuphelele. Uma usuyikhiphile lezi inkomo uyobeke sawuhlala phansi manje usucela ukubuza ukuthi sengicela ukuthenga ke manje ingane yami ukubibuyele esibongweni sami. Ilapho ke manje sekuzohlala phansi ubheke ukuthi ke eqinisweni kusadliwa ngodala ingane yomfana yayinenkomo ezimbili eyayithengwa ngazo. Kuya ku3 kuyahlukana ngegodi. Intombazana zaziba u3 kuya ku4. Kwesinye isikhathi beze belulele ngisho naku6 kodwa kahle zazi u4 ngokwesintu. Wase kuya ngokushushintsha ke kwezigodi nani kodwa ke azeqeli ku6. Lezi inkomo yizona osuzothenga ngazo lengane bese mase ithengiwe lengane kuyobe sekuhlatshwa imbuzi la ekhaya sekubikwa nina basekutheni cha usafikile ucele bodla kahle bomngomezulu njobe safikele nakha sekulethile sesizocela ke manduba sikhulula ingane ihambe yongena esibongweni sayo ngokusemthethweni kuze nayo mayithola abantwana bewazi umlando wayo bekwazi ukuqonda kwayo. Sesicela ke siyayikhipha ke la ekhaya sicela ihambe nenhlahla zayo ihambe nakho konke okuhle ifike imukeleke lapha yakhona. Makufika kwacele sekumiwe esangweni sebekhiphile labo malume lapha. Makufika esangweni sebeyakhuleka onina basekutheni silethe nansi ingane kadade wethu lapha ekhaya nangapha bazokumukela ngembuzi. Asikhumbule ukuthi ngenkathi lembuzi ehlatshwe lapha ihlukaniswe phakathi kwadla uhlangothi
olunye nihamba nalo nomalume abakuphekeze la mase kufiwa ngapha kwacela sebezofika benemukele ngembuzi nalo mbuzi kuzosuka kuyiwe empepheni nina basekutheni cha nawa sebefikile abakwamngomezulu balethe umntwana wenu sesicela ukuthi ngale mpahla ke sicela umemukele umntwana uzothi mayiqeda leyo mpahla besihlinza ibulawa ibekwe emsamo iphelele leyo kulalwe kudliwe loluhlangothi eniqhamuke nalo lapha ekhaya komama khumbula ukuthi lapha ekhaya komama ninete yabulawa imbuzi wasufaka isiphandle esandleni sika left suzoza makufika lana ke sekuyalala sekuvuka ekseni liyahlukana iyahlahlelwa kahle imbuzi liyahlukanisa uhlangothi kubeka uhlangothi olot alikhethile uhlangothi kunalenkolelo ukuthi ngoba sithe ekhaya komama usebenzisa left uhlangothi kufanele lidliwe u-right no left cha akukhethelekile lokho kodwa kubaleke kube uhlangothi oliphelele sekuzovuka ekseni ihlukanisa uhlangothi kuphekwe lolu bese ufakwa isiphandla esandleni sokudla bese siyaphuma lesi sawa left sinqanyule masinqanyule bese siyashisa umlotho wakho bese ugeza ngawo bese ufaka isiphandla sawa right sekuyabuya yadliwa lembuzi mayiqeda udliwa omalume bese benikwa lolu hlangothi olunye bebuyela nale emuva mabebuyela emuva bazofike beshisa impepho cha bayemukele kahle ingane kadadewethu lapha nakhu ke sibuye nawo seyiphambene lezi inhlangothi sigcwele lembuzi yangapha nangapha igcwele ila sekuhlanganiswe khona isidalo ukubangwa zidalo kusuke sekunqanyuliwe ke suke sekuphelile lapho masikhuluma ngombango usunqamukile ngoba suke sehlanganisiwe lamathongo lo mntwana ila anelungelo khona manje ukuthi ashiselwe impepho unelungelo lokuphahla manje acele esidalweni sakubo kodwa aqikelele ukuthi lesa sidalwa ngasikhohlwa sasekhabonina sabonina lume ngoba noma esalethiwe lapha kwacela kodwa phela lesa sidalwa samngomezulu besimkhulisa besimvikela simphethe ngakho ke noma yini ayenzayo angakhohlwa ukusibalula athi noma ecela lapha kwacela kunina bondo sibomagayi ngiphinde ngicele nasesidalweni sala ngizalwa khona ekhaya komame sakwamngomezulu ngicela ukuthi nokuthi zobe seziyalunga izinto ngakho kumbango wezidalwa ulungiswa kanjalo sathi saphinde sesigcizelela ukugcina sathi umlandlwane ilengane lezalwa indodakazi lapha ekhaya okwazi uhlangothi olulodwa lomlando wayo ngakuveza ukuthi mase kufanele kulungiswe izinto akuvedwane kusuke nje isuku iyongena esibongweni iyafika iqala ekuhlawula eqala maqeda ukuhlawulwa bese kuyathengwa sengigcina ngifuna ukubuyela ephuzini lenhlawulo ngoba abaningi bangihlupha kakhulu kuma inbox bengifone bebuza lo mbuzo umuntu uma ehlawula akahlawula ukuthi ukhipha ubuntombi kuphela kodwa ngoba uphinde wadelela umuzi wamithisa wawungcolisa ngakho ke uma uphinda futhi akesithi uyikhiphile izinkomo ezu4 kodwa umuke waphinda wayimithisa lengane sekufunela futhi inkomo ehamba nembuzi esiqondana nokuthi usaligeza futhi egcoba usuphinde wawenza amanyala kunalento wrong ukuthi umuntu uhlawula kanye yebo uhlawula kanye inkomo kwamama uyikhipha kanye inkomo kwababa uyikhipha kanye kodwa uma usephinde wamithisa futhi sekufuna ikhipha inkomo ingeza amagceke ehamba nembuzi yokuhlambulula igceke nokuhlambulula idala usephinde waphinda lawo manyala lezo inkomo engisho ngazala 20 engane yolokho eyikhiphile ngoba kufanele amthathe lo muntu ayeke uhambe lokho emkhipha nje sibona sinenkinga nje kunobugebengu obuningi obenziwayo ethi umuntu hayi phela ngahlawula ukuhlawula kusho ukuthi manje sokumfazi wakho lo yenza izinto ngendlela sinenkinga namhlanje ingane zizalwe nje ziyabangwa zita akulungi lutho ingane ayisazi nokuthi isiphi sona isibongo ifuna ngisibize ngoba asiqondanisana asiqaleni manje sigcizelele lokhu kuze isizwe esizayo siqonde kuba sasingobani inkinga esibhekene nazo silapheka kanjani ngiyathemba idla amaningi esakeni esihlokweni besikhuluma ngazo uma ke kwenzeka mhlawumbe khona umbuzo khona uyongena lapha ku comment section ufake khona i-comment yakho noma zikhona inamba lapha escreenini ufone ubuze mayelana nalesihloko iyabhodla ingonyama yomsamo siyathu